Umntwana ubuye esikolweni waculeka. Mangithi ngimise ekliniki siyabuza ukuthi inkinga yini, bathi khona into ayidlile. Sibuza abangani ukuthi bambone adlane, bathi udle ama-space cook. Umbali uwile lapha endlini. Saya ekliniki bathi khona into ayidlile. Angazi nani phakathi mara khona ukuhlanganisiwe nje lapho kungekho right. So amakhekhe wakhona mangibuza wathengephi uthi wathenge kuwe Xolani. Mamela mina lamakhekhe lawo ngiyabhika right lamakhekhe. Manje sigolozela mhlawumbe or uyasiphakamela. Mr. Jones, can you please take this guy inside? We want some cakes here inside and the truth. Yeah. Hlala phansi, put him down here. Put him. Uxolisa yini? Hayi sorry ngikela amakhekhe lawo bathi ngithengisela abantu abadala amakhekhe lawo. So thina bawusenza izilima kahle kahle sikhuluma nawe kakuhle sisakubuza. Ngithengisela abantu abadala abantwana. Molweni mandisibulisela lapho kuni nonke emakhaya. Elami igama ndingu-LAVAWS Bronislav Senkumkane. Abanaziyo banibiza ngo-Mr. Nsukulayitha Mshenami. Thank you so much guys for uba nisijoyine namhlanje apha ku-Jozi Bioscope. Nokuthi anilibali ukuthi nisi-emailele lapho on jozibioscope.co.za. Well namhlanje ke bafethu nibhalelwe ngumama lana. Umama uthi kunengxaki nje ukwathe uganwe unwabo. Ufisa ucele ukuthi iJozi Bioscope ingaske imncedise ngokukhawuleza ukudibana nonxama. Mama ninjani? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila nami mama. Benisacela nje umama isixelele ukuthi mama igama ubani yena kwake wayesibhalele namhlanje la ekhaya. Umama Mdinewo nginibhalele ngoba nginomntwana owentombozana. So umntwana ubuye esikolweni waculeka. Mangithi ngimise ekliniki siyabuza ukuthi inkinga yini, bathi khona into ayidlile. Sibuza abangani ukuthi bambone adlane, bathi udle ama-space cook. Athengisa omunye umfana nje siyamazi khona la emphakathini. So bengizofuna uncedo. Yebo. Umuntu omdala lo mfana niyamazi la emphakathini and beniyazi ukuthi lama space cook wakhe uwadayisela ngakuphi? Lama space cook masibuza labantwana bathi utholakala ngasekhoneni lasesikolweni. Ngasesikolweni. Yes, like khona lesikolo khona la eduze nje nesikolo labantwana bakwazi ukuba ne-access yakhona ukuthi bakwazi ukwathola. No, ngiya-understand umuntu omdala qha nje ngiyayibuza nami imibuzo ukuthi kwenzeka kanjani manje ukuthi ngoba udayisa duze nesikole abo principal abayiboni leyo nto ngoba I'm sure khona ingane bekungaqali ngaye. I'm sure yena overdosile mhlambe bekasemusha kulezi zinto lezi uyayibo. So kwenzeka kanjani ke umuntu omdala ukuthi abo principal bekhona esikolweni nabantu kwi-community bengamxoshi lo mfana mhlambe bembuza ukuthi why uzokwenza into ekanje udlisa abantwana abesikolo ama-drugs? Ngicabanga ukuthi bayazama or ukuthi nje siyamsaba lo mfana ngoba vele ngathi uphuma silwe ngizosho kanjalo. Uphuma. Yeah, ngicabanga ukuthi laba abathi bazithembile so nathi siyamsaba. So kwenzeke kanjani like ingulo yakhe sengisho umntana makagula ukwenzeke kanjani ufike ovela wafeinta ube njani like i-situation yakhe ibe njani mase uyile esikolweni wadlula ekitchen wathi makaya ngale dining room wawa phansi ke mina futhi ngithi hayi maybe uyazenza isoro dripekile hayi mangithi hayi akunalutho emdripile uwile ngithi mntwana hayi ngicela uncedo kubo makhelwane ukuthi ngicela bangigugise simise ekliniki samise ekliniki bathi hayi angazi uri overdose or yini khona into ayidlile. Yes onambuza washo ukuthi yiwo la udle into ngoba bamsizile ekliniki ukuthi akwazi ukukhuluma sabuza udleni wathi hayi ngidla amakhekhe engiwathenge kubhuxolane lapha ekhoneni and lo bhuti bathi udayisa lezi zinto ezikanje. Yes uye lo thengisa lamakhekhe afaka izinto ezirong phakathi ezidliwa abantwana bethu. Yo, okay manje umuntu omdala ayisingamoshi ixesha ngoba kahle lo muntu abantu abanje ngabo mama sibafunayo kahle sidila ngabo ngoba imguli ngabantu ababhedayo abasimoshela isizwe ngoba uyazi ukuthi le ngane lezo yizo ama future leaders wangomso. Mr. Blacksina, let's go. Mangazi siphuma kanjani straight? Hayi asambeni straight sojika ngale sithi left masifika phambili kancane. Manje nike nazama ukuthi mhlambe nimreport yena uma ibrother emapoliseni mhlambe ebantwini bomthetho mangisho per se ukuthi mhlambe bedile naye le case because lento ebayenza irongo. Masimreporta amaphoyisa mawafika uyabaleka abamtholi. So umuntu ongatholakali uyahamba uyoreporta ubuye namaphoyisa uthi umshiye la akekho anyamalele 2 days aphinda abuye.
No, akhona abanye abantu abanokuzenza lezo zinto ma ukuthi ithola ukuthi amaphoyisa aqhoma akafika bathi akatholakali ubalekile and angazi ukuthi kusuke sokutheni. Kunabantu abamripotelayo ngamafoni ukuthi naba sebayeza. No, kithi ngeke thina ngabaleke banganini bakhe. Lo muntu uzoshiya nesikhiwo ukhona ngoba ushiya isikhiwo ngaphandle la. Mr Jones please. Koko. Ngathi khona umuntu ophendula. Knock knock. Uye lo. Oh, sure. Uye. Okay. Uyixolani? Uye lo. Oh, my brother, ushap. Sharp na. Ligreni man. Ngowuxolani mfana? Ngimxolana. Ngisacela usondele ngapha kancinci sithi incoko. Bhuti, yazi sibhalele ngumama la. Mama ngisacela usondele ngapha ungashiswa lilanga. Ngisacela usixelele uxolani ukuthi why usibhalele namhlanje la kuJoseph Bioscope. Oh, mina ngibabhalele la ngoba umbali uwile lapha endlini. Mangibuza saya eclinic bathi khona into ayidlile enama angazi nani phakathi mara khona ukuhlanganisiwe nje lapho kungekho right. So amakhekhe khona mangibuza wathengephi uthi wathenge kuwe Xolani. Mina amakhekhe mali ngiyabheka kuphela amakhekhe. So bewanento wrong phakathi yenza ukuthi umntana aze afaint. Amakhekhe lawo. Uthi abo doctor banamanga kahle kahle. Mina ngazi ngiyabona nje bathenga uninga. Oh so wathenge kuwe lapha ekhoneni. Mina amakhekhe nje ngiwabhekayo. Serious mina amakhekhe. Oh wena udayisa ini wena balela? Amakhekhe isigela. Amakhekhe ebantwaneni. Ephambi kwesikole ecala kwekhona. Yeah. Eduze kwesikole. Oh eduze kwesikole. Uthi uzokwazi ukudla endle. Uthi uzokwazi ukudla kanti uhlala uyi-1 wena? Yeah ngihlala ngiyi-1. Oh mhlambe yiloko ukwazi ukuthi manje uvela udibanisa iflower nonsango nanane kungathi kuyadaba. Amakhekhe lawa. Amakhekhe nje anomali. Manje kutheni lamakhekhe wakho efeyintisa wena futhi kutheni amakhekhe? Efeyintisa umntana kayi wani kuphela kanti. Wafeyintisa umntana wakho kuphela. Wena ngithi bayakusabela lokishini akucali phela. Akucali kunekhesi ke kanje ke yenzeka. Wabaleka uyalazi iqiniso khuluma iqiniso. Asiqale la. Bathi wafaka ngazi ini babiza ngespace cook or yini. Asiqale lana uthi umama khona ngabe bayeza bazofakaza ngoba abekho labantwana ngabe balanga bayafakaza anento efaka phakathi. Ngiyambona lo mama umdala kanjani? Kutheni uzothi uqamba manga ushiye umntini omdala ukuthi uqamba manga? Wena next amakhekhe right mina ngizranela ibusiness lami. Urana ibusiness lakho wena? Ngifuna ukusho ibusiness lami la. Eliphi leli ibusiness lakho ligulisa abantwana? Ligulisa abantwana, aligulisa wakhe kuphela umntwana. Wena mfethu uyabona uya understand wena ndoda ngumfethu ukuthi sikhuluma nawe ngendlela eright ngokuyithoba ngokuhlonipha. Ngifuna ukumamela mina lamakhekhe lawa ngiyabhika right lamakhekhe. Manje usigolozela mhlawumbe uyosiphakamela. Ufuna uthatha ibusiness lami lo mama lo. Ufuna ukuthatha ibusiness lakho. Umuntu omdala kayidayisa. Noma singabiza bomakhelwane bangafakaza amakhekhe wakho anento wrong. Ngiyakutshela. Anansango anani mfethu awusicelele lento engaphakathi oyimixayo wena umixa ini nani mhlambe mawenza lamakhekhe yini oyifakayo? Awana next lamakhekhe. Awana next amakhekhe nje. Bale ngizokubuza kokuqala mfethu ngenkulu inhlonipho nangokukhulu ukuzithoba anani amakhekhe lawa wadayisayo? Awana lutho lamakhekhe Isikele babheka ukuthi angeke bathole. Unobani? Who do you have inside? Unobani? Hleli ngiyi-1 la. Uhleli uyi-1. Mr Jones, can you please take this guy inside and we want some cakes here inside and the truth of what he's selling. Flexin, please join him. Yeah, you'll tell me when he's ready to tell me what I want. Mama, ngisacela uhlale lana ngibona indawo zokuhlala. Uyisijwayela kabi lo. Udlala ngathi umuntu omdala. Mama uthi akusu mama umntana wakho kuphela oqala ukubana ukuthi vele le situation kanje. Akusuye kuphela akucali ukuthi nje abanye bayamsaba. Nike na ireporter lento as a community namlanda namxelela ukuthi makayistophe lento. Yebo njengoba bengisho namanje ukuthi masiza kungayenzeka simthole kungayenzeka singamtholi ngoba ngathi unamakhamera yonke indawo bayamfonela bamtshe ukuthi naba baleka asasi. No impintshi zakho amsho khona impintshi zakho sebenzisana nazo. And xa ngabe nikhuluma nabantu bomthetho kwenzakalani bayambopha or abambophi? Abamtholi njengoba ngisho ngithi mawufika neveni uthi umshiye la mayifika iveni akekho ezingisho ukuthi miba abangani bakhe or yini bayamthipisa ukuthi hayi kunemoto engena ngekasi lakho baleka bese uyabaleka. No ngiyabona mama laba lozo sinikeza inkinga ngiyabona ukuthi into engcono ukuthi singamnikezi
ngazoba Mr Jones ukuthi kuyalunga la ngaphakathi. Into engcono ukuthi singamsi kule policy yala eduze because kuzomela siqale si-investigate nakhona ukuthi ngabo bani abantu bebedila nale case if ngabi ke yavulwa before kunesinye isigameko sike wake wasenza yena lo mfana sihambe siyodila nomuntu obeka dila nale case le. Phela lo mfana umncinci kokuqala ngoba bengishilo wasekuqaleni ukuthi abantu abanje yiba basimoshela ikusasa lengane zethu. Naye like uyalimosha cause ubulalela abantwana bethu ngoba like ulimoshile kumele aqedene labantwana bethu. Wrong. And why into engiyangisa why lo muntu usanemandla ukuthi ngihambe yosebenza ethola umsebenzi oright. Akakufuni ufuna ukusibulalela abantwana njengoba phika athena ubheka amakhekhe asikunu kanjani eclinic uDr asho ukuthi kunento efakiwe ngoba uyababulala makayenza kanti kunokuthi aba uplift. Hlala phansi hlala put him down here put him uxolisa yini? Hayi sorry ngicela amakhekhe lawo bathi ngithengisela abantu abadala amakhekhe lawo kahle. Lamakhekhe udayisela abantu abadala amaphi lawo? Abantwana bathumela abantu abadala. Ngamaphi lamakhekhe lawo? Hayi ngiqulisa ngicela nensanga. Ngamaphi lamakhekhe? Anensanga phakathi. Anensanga. So thina bawusenza izilima kahle sikhuluma nawe kakuhle sisakubuza. Ngithengisela abantu abadala abantwana. Udayisela abantu abadala. Manje why market yakho umeka sure ukuthi le shop yakho iyiplace duze nesikole? Ngiphila. No angithi umuntu nomuntu une target yama customer wakhe. La udayisela khona usuku target ama customer wakho la adlula ngakhona. Wena why target yakho ingaye tavern oyele kwezinye indawo la kunabantu abadala khona why wena uzotargeta ikole? Ufuna ema tavern. Abakufuna ema tavern ngoba bayazi ukuthi lento yenza iwrong angithi. Uyayazi na ukuthi wrong? Hayi ngiyazi ngiqolisa ngiphinde ngiqolisa malela. Ngabe umntanami ufile? Ngabe ufile umntanami? Ngiyakuzwa mara uphikile ecaleni kusho ukuthi bosenza izilimi. Ngabe umntanami ufileke ngoba ngize kulabantu ngoba ngifuna bangincede ngoba ngicakekile mase emaphoyiseni uyabaleka mase yakuphi uyabaleka mase kumphakathi uyabaleka so ngizofuna uncedo ngicishe ngafela umntwana mara uyaphika masifika. Uyabona ukuthi senza izilimi. Usesibhedlela kumanje. Usesibhedlela. Uzuthi emntini omdala ngikhuze sekuqaleni sifika la uthi lo muntu uthi umuntu omdala uqamba amanga. Uthi mama uqamba amanga lo mama uqamba amanga ethethe into nabo doctor bashilo. Hayi ngiqolisa ma. So bangaka abantwana badayisela lento sibali. Bangapha abantwana bake bayithenga lento ngoba udayisa lapha esikolweni. Abakhuzanga lento bakaze babuya bazokhuza ukuthi yeke lento. Abangikhuza bangixosha. Bakuxosha lapha. So wena wa decide ukuthi wena unenhloko eqinile engafuni ukuxelela ukuthi umuntu kumele yenzeni wathi uzohamba wena right. Abathengisile vela amanda age abantwana abancane. Manje wona bathumela abantu abadala bazowathenga kimi. So lo mntana kamama wathumela umuntu omdala. Uthumela umngane wakhe omdala azothenga. Wena uyazi ukuthi bathumela abantu abadala ukuthi bezothenga uyayazi leyo nto ne? Mina ngingayazi into leyo. No ngeke uyayazi that's why ungixelela into yaziyo ke wayibona. Icaba ngowaza nesi strategy sokuthi akuseyemfethu thumelana abantu abadala ngoba banigxothile lana nizobuyela marepozini la manje igxothiwe phaya kuthe uthena uzobuyela wena. Hayi ngiqolisa cela uxolisa ngiphinde ma. Ngeke kuphinde. Ngiphinde ngathengisa amakhekhe ngiqolisa ma. So la endlini singa ile manje la endlini. Kunani mhlambi esiphi stock esikhona la endlini? Manje aphile ngoba vele bayathenga vele amakhekhe. Ngithi esiphi stock esikhona la endlini njami ngifuna wonke lento eseplastikini sihamba nayo maye ngabe khona la endlini sihamba nayo manje. Leyo ubuthi usazoyenza ndiyazi ukuthi usazoyenza something. Angithi kusasa uyadayisa ekseni and namhlanje so udayisile for the day uqibela nini usazobheka something I know. So ngicela usikhuphele lento lena. Insanga ngikhona nje cry. Oh ikhona insanga. Mr Jones, please take him inside. He's going to show you where the weed is. Lexina, please thathani lo mthitha nimfake la ngaphakathi. Wena aselanga uzodlala nawe. Animfake la ngaphakathi enikhuphele yonke lento lesiyifunayo. Nisoqibanize naye sambe. Mama udlala ngathi lo. Into esoyenza manje umuntu omdala yazi sokwenzani. Ngicela nje simela Mr Jones bethathe yonke lento abayithathayo. Sizohamba naye lo mfana manje. Uzoye police station. No siyamvalela ayikho. Makaboshwe meba abantwana bethu bazoba right. Because manje what if ingane yakho kubishonile and what if khona abanye abantwana manje abangekho right emqondweni ngoba badle lento. Obviously bakhona ukuthi bayamsaba njengoba ngike ngasho nasecaleni angithi uyasashwa yena. Angithi nabonana noma sifike ufike wathi nginamanga.
yena Hey, uthengisa amakhekhe aclean. So into soyenza manje thina siyiJozi Bioscope nabo Mr Jones ngoba sihlalelwa thina. siyiJozi Bioscope we don't play around. Ungababaleka bonke abantu kodwa thina masifikile so make sure ukuthi sikhupha lento nayo. Into soyenza njengamanje sizothi Mr Jones bethathe yonke into lesi emaplastikini la. Yonke insango ekhona sambe nayo siyo deliver lentwana le epolice station. And sofika sine evidence yonke yokuthi bonke labantu abadayiselayo uzosho ukuthi yena sekadayise into engakanani. And bangaka abantwana abacishe balahlekelwa ngumphefumulo njengomntana kamama manje oh no Mr Jones ngicela nimfake emotweni mama ngiyaxolisa mali babhadale uxolisa ukuthini mali mama ngabhadala uxolisa hayi imali makho uzobhadala emsangano wena yeah please ngicela umfake emotweni yinsango is that weed yinsango leyo niphethe ngeplastic yes cabanga bangaka abantu okokuqala udayisela ingane if umuntu nomuntu unemarket yakhe I know mayingabe kunento oyidayisayo uya la ephozini la kunabantu abaningi abazothenga ngakhona so yena uthi ebheka my brother wabona ukuthi imarket yakhe yingane ezizofika ekseni ziphethwe indlala zithi zona zifuna ukudla nje something yokuthi for ekseni as a good morning yena kanti udlisa abantwana into enensango into egcwele ama drugs ngaphakathi. No ayivumelekanga. What if kukhona ezinye ingane ezingavumelekanga ukuthi nje zithinta into edibane ne drugs from ekhaya ngoba bethandaza ngoba kutheni sekagcina iyasangana ingane yabantu due to abantu abanje abafana naye lo mfana. So into soyenza njengabanje ladies and gentlemen so thatha my brother manje nabo Mr Jones siyomvalela manje uzofika ikhulume yonke inyani le yokuthi bamgxothe na kangaki. Uzothi makabuya le uzobe sika right sekusemqondweni and nalensango le izobheka ukuthi ama kgs amangaki lawo waphethe lapho kuyena and nale case yakhe izohamba nokuthi ngoba ngiyabona nje ukugcwele eplastic ngiyanthanda nonke lapha emakhaya thohlo.